Whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezameza kwami izandla ngibambe ngimthethele ngoba kaphiki mina umlando usenga nje usenga ungipost yakanye ngendlela nje oyishunu ngayo wena nje ungamanyala umuntu kunalokho ukwazi ukuposta izitha ukwazi ukuposta amasimba anuka le phesheya ngendlela nje yiyona Mcineka uyanyanyisa kodwa mina ngiziqinisa kuona kulezi ziqiniso ngimhlobo noma ngingathini emhlabeni ngoba yini na ukweleta abantu laba enishidabisana nabo Dakela wena isiphi isithombe kwangithumelela sona ebesiyiwethe ukuthi ngisipost sengizohambe ngiposta zonke izibi nje ngoba ngathi ngijabulisa wena ngicoshe ngiposta awungithumele ngale ithombe nawe eyihlabahlosile engizokwazi ukuyiposta ngeke ngabe ngiposta namasimba ngoba ngithi ngijabulisa wena ngani bona nje Mcineka nje ngendlela ongafanelwa yilutho ngayo awufanele ngisho inhlamba ngisho ithuka nje ayijwayele futhi uzokhula iviki lonke nje bothuka inhlamba nje namhlanje uyanyanyisa Mcineka futhi uyinja kodwa ngibekile khona ukufa khona ngibekile ukufa nje wena information yonke mina ngiyakunikeza oyifunayo ngokukhulisa njengensizwe usencane ngisho ufuna ukulamanisa umfazi wakho lapho ungikhalela ukuthi uyakuhlupha ushanga empama everyday ufuna ukumlamanisa ngiyakusiza ukuthi yeze njani ukuthi umfazi angakushayi kodwa mina uwazi ukuthi ungiziba uzophosa candy camera la bezinja uyazi kahle ukuthi inja eke inobuso ngathi ithayile emoto shit umthetho wangileliswe ngempela usebenza kanjani kanti yile ngathulo wenzelela mawusiwa umuntu omnyama awuziyakala phela manje uziyakala phela manje wenzeni Ngizwe Mchunu awuziyakala phela manje awuziyakala